Sanbalali molweni yapshe tumelangi. Sanbalali molweni yapshe tumelangi. Sanibonani molweni abushengi mulangi sanibingelela futhi nangibona izinto zasebunto kenaphila niphila nje siyabonkhulu kodwa subscribe sicela moto nezele ukucindezela kuzoba uqala nqa uthola amavideo amabe so post siyabonga yey izinto zenzeka maskandi ziyenzeka uyazi ukuthi ngelo bani ngelo uyebelo nje besileyo kade zomkhathazi kodwa ke nto suka amatevan lawo bafuna sibuyele futhi siphethe nje ezinye esithenje impela asikhuphuke nazo la ngempela siphethe khona udaba uthi ukuthi ngempela lapha imveze emnyama isivele yenze njalo kanye naye ngempela lapha Ushilisi umfukalanga futhi yenzekile ubele nako kuba ukuthi ngempela amaviki edlule bebelokho impela nje betshela abantu ukuthi abaphawula ukuthi ngempela bayidinga yini noma bengayithokozela yini lapha ngempela ingoma evela kuba babili okushilisi kanye nalo ngempela neNdiya lapha imveze emnyama kwase kuba ukuthi ngempela abantu bephawula ngaphansi comment section becomment nje kuma comments abo besho bethi ngempela bengayithokozela lapha ngempela ingoma engavela kubona bobabili okushilisi neNdiya iqembu elidala esilazi kudala ke vele indimeni ungabheka lapha enkulumo sesikhuluma ngempela khona uzenzeka sikhuluma ngakho ngempela lapho ngempela besabikela abantu ukuthi kungahle kwenzeke ukuthi bakhipha into yenzekile ukuthi ngempela ke sekuvele kwenza njalo nje impela bangenile studio base beqopha ngempela lapha izingoma ezithize into yenzekile kuba ukuthi imfeze emnyama ngalo lapha ngempela mhla ka 29 kuona uMarch ivele nje yakwethula ukuthi nayi iCD cover yebo CD cover futhi ngempela besethula iCD cover yayo ngempela lapha ingoma ezophuma okuyi EP abazoyikhipha okungeke kube album egcwele kodwa kuzoba EP abazoyikhipha njengamanje okushilisi kanye nalo ngempela lapha neNdiya baseyiveza basebeke ngempela zophuma ngalo lapha mhla 31 kuona uMarch be ngomhla 29 bese ngomhla 31 ziyakhala ngempela futhi ziyakhala ke futhi isihloko sealbum noma isihloko seEP lapha ngempela bese wasethula futhi naso ngokunjalo la khona the uma sethula davele samangaza abaningi nami sengimangazile nje ukuthi hayibo sine sihloko futhi ngempela lapha isihloko sawo ngempela lapha icwecwe labo lelo lizophuma noma iEP yabo sithi ngempela bayizinqama uzokhumbula ukuthi yini inqama ngempela lapha yisisho sesenyuze theater ngempela lapha ukuhlehla kanqama akusuke ibaleka kodwa isuke ilanda ngempela khona lapha amandla okungaba ukuthi ngempela izinqama ke ngempela bona bayibiza bona ngenqama ukuthi bebuye ngamandla lokho ngicabanga ukuthi ngaba izoncazelo so ngempela lapha nesihloko njengoba ngempela avezile uveze emnyama la kade ethula khona ingoma la thula khona ingoma uvele wabhala khona ipost wathi izinqama ngempela ke saveza ukuthi futhi izinqama lezi sesithombeni wathi izinqama khuphuka shilisi babethi ngeke usabuye ngolwesine ziyaphuma izingoma la besho njalo ngempela khona lapha ke ngempela yena umfeze emnyama lapho ekhasini lakhe ebikela abantu ukuthi ngempela ingoma ngawo lapha ngempela umhla ka 31 uyayidedela ziyakhala futhi into engayilindela ngalindela ukuthi ngempela ke kube kuphuma ingoma ethi izinqama kodwa kushuvo lokho na ucabanga ukuthi ngempela le ngoma lena ingabe iqonde yini ngabe vele ishoke ngusho nami noma lokho ngicabanga nami okungaba ukuthi ngempela izinqama zibuye ngamandla ngoba phela ukuhlela unqama akusuke ibaleka kodwa isuke ilanda amandla awuke nawe ubeka uvula wakho ucabangani ngesihloko lesabashayili lapha ngempela mesihloko sawo ngempela lapha icicwe bazolikhipha belidedele njengawo lo ngempela umhla ka 31 ushivo la comment section usho ucabangani bese kuba uthina nawe sidibana ngokuzayo.